Mlaleli, uthi ubusuzwile ngomdonso wemali kaBabu Dokotela. Umdonso unamandla uma ufuna ukukhulisa ibhizinisi lakho. Sewusiza uxhaxha losomabhizinisi. Uyadonsa amakhasimende wenze inzuzo ngokusheshsha, ukudonsa inhlanhla kwi-gambling, promotion, amathenda kanye nasebandleni. Ngeminye imininingwane sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816 076 555 8577. uBabu Dokotela uyindlondlo kwezokulapha. Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela babesizwe babojabulile namhlanje ngihleli noMakhosi ucele oqhamuka endaweni yasemthwalume uthi uzokhuluma ngesambulo somdiki. Makhosi ake ubingelela. Ngiyabingelela Babu Dokotela, ngibingelela abalaleli bami. Amen. Makhosi uningi 0785077828 le number ihlala kuwena noma number yakho? Hayi number yami Babu Dokotela. Hayi ihlala kuwena. Hayi ihlala mina nje yami. Okay. Makhosi isigezo sezintombi nezinsizwa esenziwa ngogoloko nobisi for imali akuchazeke. Ya Babu Dokotela lesigezo lezi bazobuza abalaleli ukuthi ngabe isigezo sokuthi intombi ikuthande noma insizwa ikuthande yini. Cha, isigezo lesisiqondene nemali. Okay. Yes, isigezo nje isiqondene nemali sento zakho ukuthi zihambe kahle. Ufaka ugoloko ufaka ubisi. Ya ufaka ugoloko ufaka ubisi Babu Dokotela. Senzela kunale izingane ezithandana nabantu abadala. Ngoba zifuna imali. Yes, ngoba zifuna imali. Uthola ukuthi ingane izothandana nekhehla edala. Khehla liphuma enganeni. Ingane ayize Makhosi ucela izothola isigezo ukuze ibe nemali. Iphume emakhehleni. Okushuthi lana utargete intsha njoba intsha izilahle kubantu abadala ngoba kufuneka imali. Yes, abafana namantombazana. Akona kwamantombazane kuphela. Umama osemdala cha. Ngiyabonga ngaye. Khehla ngiyabonga ngalo. Dilana abantu abasha. Akusizwe intsha. Yes, ngoba ngibalekela nalabo othola ukuthi umama umuntu asenandoda. Ingane ithathile ikhehla. Yes. Bafana amantombazane sikhona isigezo. Siyathola noma usazosakha? Ya sikhona ngikhuluma ngedengeko sikhona ya. Intelezi yokuxosha amalulwane. Babu Dokotela into enzima kabi leyo kodwa abantu abayinaki. Thotha abantu bashawe izstroke. Leyanto meyangena endlini ekhaya kunzima kabi. Hayi uzothi kuphela kufanele izikhathi zawo. Akusona isikhathi sayo. Leyanto meke yangena nje. Uyangena nje Babu Dokotela into enzima kakhulu. Ngizothi ke mina ke umuntu akeze azothola umuthi. Telisi. Iyawo. Unentelezi iqondene nalwa muthi walesa silwane. Yes. Uzothola umunye ayintelezi vele sijwayele nginayo. Ngiyekusiza. Ngoba nale brio yayo ihlanze ngo20 rand. Ngiyuthole bria. Ngiyekuithole Babu Dokotela ebria. Ngifuna ukuthi maso uthole lo muthi la uzochela khona. Uzochela la ingene khona. Hayi ukuthi indlu yonke. Ungacheli indlu yonke, ungacheli futhi umuzi wonke. La ingene khona wena uzochela khona. Intelezi yamalona. Makhosi ake sikhulume ngesibethelo esenziwa ngobisi lwembuzi. Uzothi umuntu njengoba mina ngihlala efletini sekufuna ngothenga imbuzi nje ngoba nje ngifuna ukuthi wena uzongibethelela. Makhosi ucela unazo Babu Dokotela imbuzi. Yes bazobuza ukuthi awu ngoMakhosi ucela siye kwakhe imbuzi asikho siyibone. Bayana ngale mzimkhulu. Hayi Babu Dokotela abagcina la. Abaya sebebuya nasemashisini. Babuya la emthwalume. Abayazi lemiyothu. Abayazi leke emashisini nale kanyuso. Abayazi. Yes, sengiye ngashutha nganyuswa ngiyokha imithi ngabatshengisa umzumkhulu ngabatshengisa ihlathi la khona ngabatshengisa ku Facebook nje babonile abanye babo izilapho ke imbuzi zami ke yes sihlala lapho bona bazoyithola mina ngizobakhela mina bona bazoyithola sebefika seku ready la ufuna umuntu ukubethelela uyakwazi ukuthi umuntu umethe unawo 25 usuke wena umethe noma uthi hayi ngizokubhalela 25,000 nje mina ngiyombethelelele. Uzobenzela yonke lento. Yonke into mina nje ngizwa nganyuswa ngoba nginezimbuzi khona ngithole ufuna uthola ubisi usashisa. Hayi ukuthi lo safuna lishisa. Bose uyahlanganisa ke into zakho ke bofya seku ready bona. Kuna lento efaka ebhodlele emonisa ufuna ukuyiyeke? Hayi ngeke ngiyeke futhi.
ngeke ngiye ngoba hayi umcebo lapha hayi nomcebo. Babu Dokotela ngeke ngikwazi ukuzoshutha abantu baphethe amabhodlela emayonnaise. Ngicela ukushutha isonto elizayo. Bafika sebewaphethe. Ya bafika baphethe Babu Dokotela. Yabo njengoba ngisho uDomuzo ngale okanye ususebenza kakhulu Babu Dokotela. Into ezokhohlakala. Yes ngoba umkhulu lapha. Noma umuntu engibona ukuthi uyasaba phela ngoba kunezinto zakhona lapha ekhona. Makhosi, ake ufike nengubo yakho endala sikwenzele into yenhlanhla. Babu Dokotela lo ithanda kakhulu. Okay. Noma ngabe yesonto. Futhi kahle impela mekuyesonto. Okay. Yes kahle impela. Lo ngubo yakho nje noma ngabe yomsebenzi kodwa lo ithanda kakhulu. Osoyigqokile nje. Iyona engidinga ufike nayo. Iyenzeka lento. Kakhulu iyenzeka bazozibonela bona. Senifaka umuthi ngisho into zokuqoqa. Sikhuluma ukubona thina. Asithola umswana wembuzi, umhlwehlwe wembuzi uzohlala insuku ezimbili. Ufakwe into enhle nje. Yini leli kuthiwa into enhle nje? Into enhle ngempela futhi. Into enhle Babu Dokotela uzobuza umuntu uthi Makhosi isithwalo inca. Akusona isithwalo. Wena uthwalisa uyasiza. Angithwalisi mina Babu Dokotela nkosami ngiyasiza. Hayi ngiyasiza angithwalisi. Umuntu othi ufuna ukusizakala ngemali hayi ukuthi uyathwala. Umuntu ofuna ukusizakala kuMakhosi ofuna into zenhlanhla hayi ukuthwala. Angithwalisi. Kodwa nje yena akafike nomswane. Umhlwehlwe. Usho phela lembuzi ufuna ibulawa la ekhaya. Ne Babu Dokotela phela ngeke ayibulale yena le. Maswane umswane enuka kanje Cape Town. Uza noswele umswane uye emthwala uma kude kanje. Ufike uhlale 2 days. Yes. Hlala 2 days Babu Dokotela. Bese senza lento into edala hlala 2 days phela ngithi umswane fanele ngiqale ulindwe wome. Yes bese ngihlanganisa kahle sowumile ke into zakho bese ziyalunga. Makhosi uthinta lento Isambulo Somdiki lento isibahluphile abantu bagijima bophehle inkamba kanti azembulile kana abambulelwanga umuntu agijima athi udla ukhamba lomndiki udla ukhamba lamangoni awuzange uzwe umbulelwe lento yakho qala umbulelwe ebese ubona ukuthi iyona ngempela into yes ukuze kubonakala ukuthi iyona ngona lento yangempela noma kudlalwa ngawo ingaka abanye bangene ngomeni bazibakhulelwa munyaza ayeke azazali nganze uzuba 4 athi la akakhuluma azange nje azambulelwe ngelikhuluma idlozi ungambulelwanga Makhosi 0785077828 uthini kubantu njengoba kuqala umashi ngizothi ebantwini Babu Dokotela uMakhosi ucele angathwalisi namanje ngiyasho ukhuphula inhlanhla abanye babo ke babonile ngiyangenhlanhla yenkukhu yombili yababonile bengesona isithwalo kuyinto enhlanhla bengasona isithwalo bento enhlanhla kodwa abanye babo inhlanhla zabo seziphezulu kakhulu abeze namanje baphatha ibhodlela lemayonnaise abanye baphatha izingubo bangakhohlwi lo mswana Babu Dokotela babesebojabulile ufana kahle umlogo namhlanje bezobashela uMakhosi ucele uthi Isambulo Somdiki siyabonga Babu Dokotela amen Amandla the high power Archangel Raziel amandla amakhulu mlaleli esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali angithi usunawo umdonso wemali uthathe ugeze ngawo and command Archangel Raziel power konke lokho ukwenza ngo11 ebusuku ubone amandla kamoya eArchangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali sithinde ku 0636898922 shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla kaArchangel Raziel